Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Unake uqala ungena leli khasi, siyacela ucofa ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. Umkhonto wesizwe namhlanje ubuvakashele eWard 81 lapho ebathole khona umyalezo ukuthi uMamKwanyana obeyi-MK veteran usedlulile emhlabeni. Ngaleyo ndlela-ke bebesayobabaza umhlola owenzekile. Wena-ke kwakho-ke ubuke lamavidiyo alandelayo ubone ukuthi bekwenzakalani, kodwa la kusewupart 1 awubukele. MK viva! Viva! Viva MK viva! Viva! Qina mkhonto wesizwe qina! Qina! Qina mkhonto wesizwe qina! Qina! Thatha msholozi thatha! Thatha! Thatha msholozi thatha! Thatha! Mayibuye! iAfrika! iAfrika! Mayibuye! Amandla! Wethu! Commanders, comrades, masosho umkhonto wesizwe, siyabonga, sibingelela umndeni. Okhuluma nani ucoordinator wePass4 Phungula Zone okuSiyanda wakwanene. Besocela mhlawumbe ubuholi bewadi njengobuholo bekuke bafika. Uma kuukuthi sebufikile. Kodwa uma kungakafika khona amalungu ewadi mhlawumbe angakwazi nje ukufaka isitembu sokuthi phela kufanele siba recognize as leadership yeward ukuthi bakhona sila nje ngenxa yabo. I-link ne relationship edevelopile between our late stalwart nomkhonto wesizwe party. It has happened because of the leadership of the ward. So ngizocela ukuthi mhlawumbe ke sidedele one nje wama comrade asewadini just to welcome us bese sikwazi ukuthi sixhumane kahle nomndeni wala ekhaya
ngoba ibona bazosibeka kahle nakulayini ukuthi sifike kanjani la sikhona mandla Ngithi yamomphona lo ukuthi yasemafukuzela ama-comrades ngithi ngiyani-welcome la evidini yasemafukuzela noNkulunkulu engathi angasiza konke sokwenza kube yimpumelelo amandla sihole tiyamo sihole tiyamo sihole thatha mkhonto wesizwe thatha mandla no comrades in my understanding la ekhaya we are at a very early stage sizobabaza njengezulu because ufikile umbiko ukuthi kunestalwathi somkhonto wesizwe as a military veteran esidecide comrades ukuthi wena umsholozi introduces ithembe elisha kwi South African country esesiyibona iphila phasi kwengcindezelo kanti sithi siphuma engcindezelweni sithi siyenkululekweni kanti siphuma kuhulumeni wobandlululo siyakhulumeni wengcindezelo so wena umsholozi take an initiative ukuthi uyayikhomba indlela entsha kumele sihambe ngayo iyathi inzala abantu ayisasali iyangena emkhumbini womkhonto wesizwe so that's the reason why sila ngoba sizobabaza umhlolo osowehlile phakathi kwethu kodwa kakhulu comrades sifanele ukuenjoya and celebrate impilo kaGogo Nkwanyana ngoba she has lived impilo ende and she dedicated it ku struggle if ehambe sebonile ukuthi nasi isibani sento ayeyele exile sivela comrades sisibambe sisi so namhlanje ke comrades sizele nje lokho ukuthi sizobabaza akuzuba inkonzo ende kakhulu noma akuzuba inkonzo comrades because sizovela nje siza ukuthi nanku umhlola suzwa ukuthi wehlile ekhaya ngaleyo ndlela ke comrades mhlawumbe umuntu uma ebheka amehlo nje ewagijimisa ngoba ngifike ezikamdala sezibambile ngiyabona ukuthi sinobuholi be women's league and I believe kunobuholi be youth league even at a ward level if abukho mhlawumbe at a zonal level ngoba bekungakabekwa and sinama guerrilla ayihambile indlela ayihambile umama so bafethu mhlawumbe ngoba ngizozikhandela nje uhlelo from top of my head because ayikho into ebeyimile ukuthi sizoyenza la ekhaya ngaphandle kokuthi sizokhuza umhlolo so ke comrade ngizocela ke in that order uzoqala mhlambe ongase nje akhulumela ulusha Gwaza mkhonto gwaza mkhonto gwaza phakama zuma phakama ngibingelela amasosha ngamele kaJesu Uxolile wakadamini uphume wa 31 angikho ndawo kuyini kodwa siyanamukela la ewa 31 siyabonga ukuthi nifikile nizobambisana nathi kulomsebenzi owenziwa la ekhaya qhubeke nibambisane nathi kuze kuphele wonke umsebenzi niqhubeke futhi nabanye amawodi na support siyabonga Viva Gogo Nkwanyana, viva! Viva Gogo Nkwanyana, viva! Viva the stalwart of our new organization, viva! Viva Fox Nkwanyana, viva! Rise the spirit of Fox Nkwanyana, rise! Rise the spirit of Fox Nkwanyana, rise! Mandla! Over to you, Women's League. Viva mkhonto kaMsholozi, viva! Viva ekhaya la kaNkwanyana, viva! Viva makhombethi, viva! Makhombethi, ngizwa nginenjabulo nje makhamba umuntu omdala ngalolu hlobo achazwa ngakhona. Ngizwa nginenjabulo nje ngoba kusho ukuthi umndeni wala ekhaya ube neblessing. Ube neblessing. Yokuthi ukuphiwe nje. I-veteran thina sithi veteran. Yabo? Utheni usiya uthe stalwart, yes. Mhlawumbe akukuningi engizokusho
Bathi ngizothi nje egameni lomama siyabonga ukuthi sigcinelwe umama uNkwanyana. Kumina ungikhumbuza omama base 93 omama base 93 othe mangabe kuthiwa nangu umkhonto uqhamuka baguma bahlala bathi futhi sofana bathi asinandaba nampesheni asinandaba nalutho futhi impesheni sokwenzakalani bathi asinandaba nalutho bathe egameni nje lokuthi nangu umsholozi nangu uncamalala uyena umuntu esimdingayo umama nawe ukuthiwa wayikhethela la ekhaya umama uNkwanyana. Ngifisa ukusho nje ukuthi emndenwa la ekhaya akonakele lutho. Ugogo ugodukile kodwa kusele kunina ukuthi umkhonto lona awuchuzile umkhonto la awuchuzile umkhonto wakhe ningawudedeli ukuthi ulale phansi ubambeni nihambe nawo nigijime nawo. Ngiyabona khona ngisho abantu abasebancane ngithi nje gqugquzelekani imndeni la ekhaya njengomama kahle bomlazi nje uyabona silahlekelwe sonke but sithi asicelebrate impilo yakhe asicelebrate singakhali singadangali asicelebrate nje impilo yakhe ngoba ube sekhulile and wenzile umsebenzi silala sikhona ngisho ukuthi kungenxa yakhe uyabona bese ngeke sibe la engayikhombanga yini indlela thina ke iphethini kuthina esithatha uyakhe. Ngithi nje egameni la lo mama akwehlanga ngehlanga duduzekani mndeni kodwa qinani ningaphela amandla Lo mzuzu lo ngizonika nje one of the veterans or one of amagerilla likwazi ukusithatha through nje nalo lizwakalisa ilaka labo njengamagerilla ngokuhamba kwentombi endala ugogo uNkwanyana. Amandla awudonse mshayina awudonse mshayina songene ekhaya Amandla amandla awethu viva umkhonto wosizo viva Samora Mashele Samora Mashele. Sibonge kwabaphumelelile kunina nonke amasosha from amawadi ngamawadi. Ngiphakama la ngimphambili kwenu kuSamora nje la ekhaya ngibe nenhlanhla kakhulu nokuphila nomndeni wala ekhaya. Ngithe ngisagijima ngisesemncane
ubhutwala ekhaya ngaqala ngayo ukubamba isibhamu kwakuthiwa uFox Nkonywane ngibona abasi-recruiter benobaba uGasa beno-Lion kade ukubamba kwami isibhamu wasiqala ngayo ubhutwala ekhaya ekade liye-exam from there nami ngabuye ngalandela ngazi ukuthi ngizolandela mangifica phambili ngafica usisi wale ekhaya kuthiwa uPatience wale ekhaya olama ubhutwala ekhaya futhi ngahlangana naye futhi eZambia ngahlala kuyena ngifunda eSomafco ngiqedelela izifundo kwangangibale ngenawo grade 12 khona lapho kunjalo sathi sinjalo kumama wale ekhaya wasifica exile ehamba egqoka inzima ephume ngobuzabalazo ngale kuthiwa uyongcwaba umkhwenyane wakhe kanye indlela ayekhishwa ngayo naye eya eZambia wasifica eZambia ngakwazi nokumbona mama le ekhaya khona lapho ngaphambilini kwabuya ke kwenzeka lokho kwenzeka ke sasebenza se-integrator kwenzeka konke lokho esibaziyo angeze ngixoxe ilokhuzana ngoba siyayazi kuthe nje ey'nsukwini hawu ngizothola into enhle emva kokuthi sisukele ngomhla ka-16 December 2023 ukuthi umama lekha kade ayifuna le MK kade ayifuna le MK eze ukuthi hayi khona uthi akafune umuntu ufuna igereli babheka ngala hayibo lutho abantu bathi igereli esilazile lodwa uSamora loyasipho bathuka ngilandwa nami ngithi mangithi ngizwa kaFox Nkonyane kamdumazeni ubhutwala ekhanga ngimbiza udumazeni emdala ngithi obo 57 umdala kakhulu kunami ngithi hayibo kwabhuti umdumazeni angeke ngaphuthuma ngoba labo bantu ngihlalile nabo kakhulu leli gama liFox Nkonyane nje is just igama laseMzansi igama lakhe umdumazeni wakonkanyane okay ngifike lama ngiyafika ugogo hayi angitshena usisi hayi bandla ngathi inkulumo isiqala ungabi right kodwa ke nayo inkulumo yakhe ngifuna uhlale nayo uzokutshela into ayisho wafika wahle kwathi yazuma yokuqala ngibikelela ngayo wathi nje yazuma emva kwalokho wathi ngathi mina mayi ikhadi liyajoyina kwakuse 100 rand ayidela ithombe ezingakafanga ngathi mina ngizokwenzela abuye usisi wabuya ngithumelela imali e100 ngathi ngizobenzela nje nami ngokwenza ngoba ngibenzela abaningi bayazi ngibenzela izinto kwakhona into engibambezelayo nje kanti ke lo sonto kuzoshintsha kufunakala isithombe kusho ukuthi into engibamba ngabuya ngazofuna isithombe akashutheki akakwazi ukuthatheka ngamthatha isithombe sakhe sasikhona kulokhuzana abavume ofisini but ngendlela engafike ngababekela ngayo ngomlando wakhe bakwazi ngisho ukuthi bathi bazoyenza into yokuthi bathatha isithombe from kwi cellphone basenze bamenzele ikhadi wabuya ke nekhadi ngiyabonga kakhulu uMakhombe wonke waphumelela sesibuya sizomnikeza ikhadi umama wale ekhaya as a card holding member ye-MK you know 100 years by then ba-organize nabo o-coordinator wewathi u-Osiya beza bebaningi nomkhizi oprofessor beza kweza nekhe ngeyelanga kwaba kuhle umama noma ehambile uhambe enaleyo nto emnandi ngoba wayethandile ukuthi ngifuna ukufa ngi-social umkhonto wesizwe futhi ngifuna ukuthi mangiphuma la ngiphunywe ngibanjwe ama-social umkhonto wesizwe yiloko nje bengithi ngibeka amandla